NgokaMateyu 13, imifanekiso eyisikhombisa kaJesu. Ngalolo suku uJesu waphuma endlini wahlala phansi ngasolwandle. Kwase kubuthana kuye izixuku eziningi, waze wangena emkhunjini wahlala phansi uquqaba lonke lumi ogwini. Wakhuluma kubo okuningi ngemifanekiso, wathi, "Bhekani, kwaphuma umhlwanyeli eyohlwanyela. Ekuhlwanyeleni kwakhe enye imbewu yawela ngaselwandle, kwafika izinyoni, zayidla zayiqeda. Kepha enye yawela edwaleni, lapho yayingenamhlabathi omningi khona, yamila masinyane ngokuba ingenamhlabathi ojulile. Kodwa seliphumile ilanga, yahwamuka, nangokuba ingenampande, yabuna. Kepha enye yawela emeveni, ameva akhula, ayiminyanisa. Kepha enye yawela emhlabathini omuhle, yathela isithelo, enye 100, enye 60, enye 30. Onezindlebe makezwe." Kwase kufika abafundi bakhe bathi kuye, "Ukhulumelani kubo ngemifanekiso na?" Waphendula-ke wathi kubo, "Nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu, kodwa bona abaphiwanga. Ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa kuvame, kodwa lowo ongenakho uyakwamukwa lokho anakho. Kungalokhu ngikhuluma kubo ngemifanekiso, ngokuba noma bebona ababoni, noma bezwa kabaqondi. Kugcwaliseka kubo isiprofetho sika-Isaya sokuthi, ngokuzwa niyakuzwa, ningaze naqonda, ngokuba niyakubona, ningaze nabonisisa. Ngokuba inhliziyo yalesi sizwe isiyabalukhuni, bezwa kanzima ngezindlebe, amehlo abo bawacimezile, funa mhlawumbe bebone ngamehlo, bezwe ngezindlebe, baqonde ngenhliziyo, baphenduke ngibaphulukise. Kodwa abusisiwe amehlo enu lokhu ebona, nezindlebe zenu lokhu zizwa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, baningi abaprofethi nabalungileyo ababefisa ukubona enikubonayo, abakubonanga, nokuzwa enikuzwayo, abakuzwanga. Yizwani-ke nani umfanekiso womhlwanyeli. Yilowo nalowo olizwa izwi lombuso angaliqondi, ufikelwe ngomubi, ohlwitha okuhlwanyelwe enhliziyweni yakhe. Yilowo ohlwanyelwe ngasendleleni. Ohlwanyele edwaleni nguye olizwa izwi, alamukele masinyane ngokuthokoza, kepha akanampande phakathi kwakhe, kodwa uhlala isikhashana nje, kuthi sekuvele ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yezwi, akhubeke masinyane. Futhi-ke ohlwanyela emeveni nguye olizwa izwi, kepha iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuminyanisa izwi, abe ngongatheliyo. Kepha ohlwanyelwe emhlabathini omuhle nguye olizwa izwi, aliqonde, athele impela isithelo, omunye aveze 100, omunye 60, omunye 30. Omunye umfanekiso wawubeka kubo wathi, "Umbuso wezulu ufaniswa nomuntu owahlwanyela imbewu enhle ensimini yakhe. Kepha esalele, kwafika isitha sakhe, sahlanyela ukhula phakathi kwamabele, samuka. Kwathi ukuba likhule ikhaba, kuthele isithelo, khona kwabonakala nokhula. Kwase kufika izisebenzi zomnumzane zathi kuye, 'Nkosi, awuhlwanyelanga imbewu enhle ensimini yakho na? Pho uluthathe kuphi ukhula na?' Wathi kuzo, 'Lokhu kwenziwe umuntu oyisitha.' Izisebenzi zathi kuye, 'Uthanda ukuba siye kulubutha na?' Kodwa wathi, 'Cha, funa nithi nxa nibutha ukhula, nisiphule namabele kanye nalo. Yekani kukhule kokubili ndawonye, kuze kuvunwe. Ngesikhathi sokuvuna ngiyakuthi kwabavunayo, buthani kuqala ukhula, nilubophe izinyanda ukuba lushiswe, nibuthele amabele engotsheni yami.' Omunye umfanekiso wawubeka kubo wathi,
umbuso wezulu ufana nenhlamvu yesinaphi ayithatha umuntu wayihlwanyela ensimini yakhe. Yona kambe incinyane kunazo zonke izimbewu, kepha uma isikhulile, inkulu kunezilimo, iba ngumuthi kuze kufike izinyoni zezulu zakhele emagatsheni awo. Wabatshela omunye umfanekiso wathi, umbuso wezulu ufana nemvubelo ayithatha owesifazane wayifaka ezilinganisweni ezintathu zempuphu kwaze kwabila konke. Konke lokhu uJesu wakukhuluma ezixukwini ngemifanekiso, ngaphandle kwemfanekiso akakhulumanga lutho kubo, ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa ngumprofethi ukuthi, ngizakuvula umlomo wami ngemifanekiso, ngikuphimisele okufihlekileyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Khona wazishiya izixuku weza endlini, basondela kuye abafundi bakhe bathi, sichasisele umfanekiso wokhula ensimini. Wayesephendula ethi kubo, ohlwanyela imbewu enhle indodana yomuntu. Insimu yizwe, imbewu enhle yibo abangabantwana bombuso, kodwa ukhula ngabantwana bomubi. Kepha isitha esahlwanyelayo nguSathane, ukuvuna ngokuphela kwezwe, nabavuni yizingelosi. Ngakho-ke, njengokuba ukhula luyabuthwa lushiswe emlilweni, kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. Indodana yomuntu iyakuthuma izingelosi zayo, zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenzi bokubi, zibaphonse eziko lomlilo, lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Khona olungileyo uyakukhanya njengelanga embusweni kaYise wabo, onezindlebe makezwe. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihliwe ensimini, yafunyanwa ngumuntu, wayithukusa. Ngokuthokoza kwakhe uyahamba athengise ngakho konke anakho, athenge leyo nsimu. Futhi umbuso wezulu ufana nomthengi ofuna amapherele amahle. Eselifumene ipherele linye elinenani elikhulu, waya wathengisa ngakho konke anakho, walithenga. Futhi umbuso wezulu ufana nenetha eliphonswa elwandle, lihlanganisa zonke izinhlobo. Lithe seligcwele, balidonsela ogwini, bahlala phansi, babuthela ezinhle ezitsheni, kepha ezimbi bazilahla. Kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe, kuyakuphuma izingelosi zahlukanise ababi kwabalungileyo, zibaphonse eziko lomlilo, lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Nikuqondile konke lokho na? Bathi kuye, yebo. Wayesethi kubo, ngakho-ke, yilowo nalowo mbhalo ofundiselwe umbuso wezulu ufana nomuntu umnumzane akhiphe engcebeni yakhe okusha nokudala. UJesu udelelwe emzini wakubo. Kwathi uJesu eseqedile leyo mfanekiso, wamuka lapho. Esefikile emzini wakubo wabafundisa esinagogini labo, baze bamangala bathi, lo ukuthathaphi lokhu kuhlakanipha nalawa amandla na? Lo kasiyo indodana yombazi na? Unina kathiwa uMariya, nabafowabo asithi oJakobe noJosefa noSimoni noJuda na? Nodadewabo abakho yini bonke lapha kithi na? Pho lo ukuthathaphi konke lokhu na? Bakhubeka. Kepha uJesu wathi kubo, umprofethi kadelelwa ngaphandle kwasezweni lakubo nasendlini yakwabo. Akenzanga lapho imisebenzi eminingi yamandla ngenxa yokungakholwa kwabo.